Hosi yamina. Hayi ngize la ngizobuka ibhola bafethu. Dithi wafa. And then ningakhohlwa labantu laba basibiza ukuthi yithi bontombi kayise. And mina ngifuna ukubanika igama lawo elizobahlala kamnandi esofa ngenhliziyo. Yini igama ngibanika lona lelo? Makhosi nisazofa ngenhliziyo. MTN 8 yambili. Kusala amakhapha ayingaka. Kusala Black Label, Nedbank, ileague angisakhulumi ngayo ngoba niyazi iposition yenu. Position 3. Akukho la nimele nihlale khona nina. Nisazofa ngenhliziyo bafowethu. Yabona? Ushilo Junior Khaya ukuthi vele nina nidlala kahle kungana cup. Nidlala kahle kungana cup. Nimbonile vele Orlando Pirates sibe sizele ukuthi nomhlanje sizobona yini ithoso sizohlangana kuphi kube sold out khona la. Angeke ngisayibona sold out la. Angeke ngisayibona sold out. You have to wait for PSL derby. You must wait for another derby. And nge derby angeke nisodlonga ama interpreter futhi. Akusi coach lo. Lento nimlandile lo. Angiboni ukuthi niyalikhona niyakhona. Tolika futhi. Azodla Orlando Pirates. Kahle bafethu. Mara kune player bafethu. Kune player lapho Kaizer Chiefs. Lapha kune player ngilibonile. Aka deserve uphiri kudlala lapho. Nalabantu laba balahlekile. Mathi step over bayama. Angazi ukuthi bashaya ugesi or benzani. Bafethu. Come on guys. Sharp.